Nhliziyo, phumela ngaphandle hleze uzikhulumele wena mathupha. Hleze waphike onke namacala abakunameka wona. Hleze ubavezele izibazi emhlane wakho abawufanisa nowamadada owagoloza ukwalusa mhla uqoma ubutizwa ubufakazi yizo zonke lezi zinkondlo ezidamane zixebuka la ngasemlonyeni. Waphimisa wabhodla wakhipha amaqiniso mayelana necala lokushiya umnyombo umhlabi khamithumba besiphakela ungiyaxolisa ongenaso isibongo. Nhliziyo, phumela ngaphandle uthi ukungishayisa ngomoya. Nhliziyo, phumela ngaphandle hleze uthi ukuzishayisa ngomoya. Vele wena nhliziyo ungumoya kwanhlanga zimuka nomoya. Unduku enhle ogawule ezizweni ubukeka enemvimbo ebusweni nasemzimbeni. Ivuke ogqokweni baguquka esiswini kuyacaca kulokhu kuhlahlu zamile ukuziphindiselela. Buguquke kanjani esiswini bube buchitheke bugayiwe bekuyenzeka yini ukuthi bebungakaze baba khona kusukela eqaleni. Baqhubeka nempilo yabo yokukhuphuza amanga lapha. Ngoba kuze kube namhlanje kwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isengela. Imicabango ephithanisa ikhanda. Ngoba kuze kube namhlanje akwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isengela. Kudala sifuqa ngokungelona iqiniso. Bawubona kanjani umoya ongcolile uma thina siphefumula? Ikhala ngobutandane bayonke indaba. Isho khona ukuthi lokhu yafika emhlabeni kayimazo wayilethe emhlabeni kanjani? Ngoba thina sazi ukuthi umhlaba iyona indalo manje ke ibuza thina kanjani ngayo futhi iyaliphika negama layo lendalo. Isho khona ukuthi ibizo qoqa yona ifuna igama layo ngamunye bekunenzeka yini ukuthi nomzali wendalo bengakazi aligcina iqiniso. Come on, boy. Ngibelethe kumama ngenxa yemfudumalo yomhlane wakhe. Aphupa ngithi ngicela aphakamisa isandla sakhe uthiyene umzimba wakhe wadala ngontando yakhe. Wangibuka washalaza omunye ngoba esaba ukubhekana nezinduku zonembe zakhe. Ngokusakhumbula njengoba edlala amazwi omlomo wakhe. Mhla ethi kimini wayibuka mina ifukela ukuziqhela ngokudala kwakhe. Abe semhlafune amazwi omlomo wakhe. Wathi uma ezibheka yena wabona usuphana nowambala wesikhumba sakhe. Yahluma yaphuma le mbewu yanabaza nabelana nasebantwaneni bakhe. Kwabe sewugobhoza zegazi zinyembezi emehlweni akhe. Ngathi mina ukuthi ngidaleke ngokuhlukile kunabanye ingozi evini kukuhlangana nani. Athi nani kulisoma kanjani? Ngoba mina lapho engizalelwe khona ngafundisa ngothando kwathola intwana eziphunto njengothanda kwasana. Khona lento kwasabantu babona ngisenenyama niyenzelani. Abanye bathi ngisitho selanga. Abanye bathi ngithuleso wenyama izangoma nezinyama. Abanye bathi ngumfanekiso mbumbulo wesinyama. Kanti abanye bathi ngisimo sephutha nje kumunye nobaba. Kulelizwe noma kusemini kunelanga ngasakubona ukhanya. Kulesi simanga somonakalo lwesolakala nolwaphulaka. Ingakho sikhuleke konidala ezweni emhlaba. Iy'tshakule nkululeko isenyathelwa ngokwesaba. Ngoba banemeza namathunathi nasesiboncobe kakhulu abafa ngokubulala. Ngafuna zokucinela ngicele ubuthongo bangilala. Ngoba njalo emagcimezile ungabona sekuthi ilehle emoya ukuhlasela